Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo kumagumbi omhlaba ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kubo bonke abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, senifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokushirisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayeza nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini, yena yedwa oyisibani esizile ezweni ukuba sikhanye sibe nokuqonda kukho konke esihamba ngakho. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yezwi, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani thatha amabhayibheli. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu siyabona ubufakazi ngayo imbalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu umnini mandla onke. Yena yedwa kaIsrayeli, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, ubaba wabo bonke abangcwele, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke, oyikho konke kubo bonke. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nothando asenzele wona ukuba sikwazi ukufinyelela eqinisweni lakhe elingemnandi enyameni, kepha liyaphilisa kumoya. Njalo njalo simbonga uNkulunkulu ngokuthi asisize sizibone ubunqunu bethu nokungcola kwezinhliziyo zethu ezingalungile. Lapho sithi siyamfuna silungise, sihamba siwa, kepha yena esibekezelela engafuni ukuba kube khona noyedwa ozakubhubha, kepha sonke size kuphendukeni. Umusa wakhe usanele sonke emhlabeni.
Uthi uDavide kwincwadi yamaHubo sahluko 1 verse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Iziluleko zababi, izeluleko zalabo abangakholwayo. Labo bayaluleka belulekane. Wena okholwayo unakuthatha isaluleko umuntu ongakholwa esikhombisa futhi ukungalungi. Uyakuthatha iseluleko kumuntu oholwa umoya oyingcwele onikiwe amandla ukuba fakaze ngobungcwele nokulunga kwaNkulunkulu. Uyokunika isaluleko njengayo uJesu Kristu, njengayo uNkulunkulu wethu. Ukwalulekwa uNkulunkulu kuhle ngaphezulu kwakho konke emhlabeni. Ingakho incwadi ithi sizalelwe indodana, sinikwe indodana, siphiwe indodana. Igama layo kuyathiwa ke umaluleki. Ubaba wangona phakade. Njengoba engumaluleki nje, yena usaluleka ngendlela efanele. Athi mesekhuza abaprofeti bamanga, athi uma bebemile emkhandlini wami bathatha izaluleko zami, bebeyotshela abantu bami izinto ezifunwa yimi. Ngokuba uNkulunkulu indlela yakhe yokwaluleka yinhle, iqondile, iphelele, ayidingi kubangiswa, ayidingi umbango. Uma izwi likaNkulunkulu liphelele kuwe, liphelelisiwe enhlizweni yakho, uzokwazi okuyintando yakhe ukwenze. Ngeke uze ufunisele futhi ngeke uze wesabe ukuba lowo ophethe isaluleko sakhe ulungile and uyakholelwa kusona sodwa. Mina ngiyakholelwa kwisaluleko sikaNkulunkulu esingaguquki, esingangabazi, esingaphikiseki, esingasoze saphikiswa. Ngakho-ke yilo nalowo othi ufuna impilo yobungcwele kumele wazi ukuthi uzophila ngezaluleko zikaNkulunkulu, hayi zikamhlengi. Uma uza ebungcweleni awuzile kumhlengi, umhlengi uzakufundisa izindlela zikaNkulunkulu. Uma umhlengi engasahambi ngendlela kaNkulunkulu, suka kuye uhlale kuNkulunkulu. Ukuba angisiyena owakho, nami ngumuntu ofana nawe. Ngibizelwe ukuba ngihambe indlela efana neyakho. Sonke sihamba indlela yinye yokuthi sibizelwe kuphi? Ebungcweleni, ukuba sambe ngezaluleko zikaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kwincwadi kaJeremiya sahluko 29, nginemicabango emihle ngawe. Imicabango emihle sithola ngayo imibhalo ukuba uNkulunkulu konke akubhalile ukulobele thina, ukuba ekwazini izwi lakhe sazi imicabango yakhe ngathi. Ukuba uma silazi izwi lakhe sazi imicabango yakhe. Ingakho ithi incwadi yamaRoma sahluko 11, sahluko 11, sahluko 8, sahluko 8, sahluko 8, sahluko 8, sahluko 8, sahluko 11, sahluko 8, sahluko 11, sahluko 11 igcina verse 1. 36, 39. Awuqale from verse 28 ncwadi yamaRoma. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Bonke abantu abanjani? Abamthandayo uNkulunkulu. Abantu abathanda uNkulunkulu, not abantu abathandwa uNkulunkulu. Bantu abathanda uNkulunkulu badlula ezimweni abangazazi ukuthi bazodlula kuzona.
kepha kuzona zonke izilingo nezinhlupheko nokulunga nobuhle nobubi nobumnandi nokukhala nokuhlungu iBhayibheli kulabo abamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube kuhle okusho ukuthi izinto ezehlela abangcwele zehlela bona ukuze kukhazimuliswe amandla kaNkulunkulu lezo nto lezo kulabo abakhethiweyo ngecebo lakhe kulabo ababiziwe awubiziwe ngecebo likaMhlengi asiyeke ukuba abalandeli babantu sibizwe uNkulunkulu lisho iBhayibheli abantu babizelwa kuphi ekuphendukeni ababizelwa kwenye into noma elinye ivangeli singaba ngumsini abantu babizelwe ekutheni baphenduke uma uphenduka usuke wenza into wena emehlweni akho obukeka iyinhle noma oyibona iyinhle kepha bese kuhlolwa ngokwezinga lemicabango kaNkulunkulu ngawe nangokuphila kwethu emhlabeni bese kuyavela ukuthi ke indlela ohamba ngayo akusiyona le uNkulunkulu afuna ukuthi ke siphile ngayo njengabantu wena mase uthatha isinqumo sokuthi leyo ndlela uyiyeke bese ubuye uzothatha le ndlela oyibekelwe uNkulunkulu ukuthi uhambe ngayo enguJesu eyiqiniso engukuphila yona yodwa leyo ndlela mase ke uhamba ngaleyo ndlela uhamba kuNkulunkulu awuhambi kumhlengi awuhambi komunye umuntu ngakho ke bonke abantu ababiziwe babizwe ngecebo likaNkulunkulu icebo likaNkulunkulu uJesu Kristu okuyena esimnikiwe lemhlabeni ukuba yena azosindisa abantu ekuphambukeni kwabo uJesu ungumsindisi uza kusindisa bonke abantu ingakho iBhayibheli lithi ke lowo okholwa indodana yomuntu uyakuthola ukuphila okuphakade kepha lowo ongakholwayo uyakulahlwa ukuba umuntu ongakholwayo akanandawo kuNkulunkulu umuntu okholelwa ezintweni zakhe akanandawo kuNkulunkulu uNkulunkulu ufuna abantu abakholwa yizwi lakhe elingabhanqwe nalutho izwi kaNkulunkulu alimixisiwe uma uze ebandleni ethi uNkulunkulu umuntu esifazane uma ezongena ebandleni ezokhuleka noma eprofeta makamboze ikhanda lakhe ukuba lokho kuwuphawu lokuhlonipha nokuthi ke kuwuphawu lwamandla ekhanda lakhe phambi kwezingilosi bese lithi owesilisa uma ezokhuleka noma eprofeta uma emboza ikhanda lakhe uyalihlazisa ikhanda lakhe ukuba ke akufanele indoda ukuba ke uma izokhuleka noma iprofeta imboza ikhanda layo ukuba indoda iyinkazimulo nodumo lukaNkulunkulu lo wesifazane uludumo lwendoda so umuntu wesifazane akufanele agunde ikhanda lakhe ngokuba izinwele zakhe ziyisembozo sekhanda lakhe ethola lo itheni Ileyo naleyo ndoda esuka ikhuleka noma iprofeta ikhanda layo limboziwe ihlazisa ikhanda layo yes kepha yilo nalo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofeta ikhanda lakhe lingagutshuzelwe uhlazisa ikhanda lakhe uma umuntu wesifazane noma indoda ekhuleka kuNkulunkulu noma iprofeta phambi kwaNkulunkulu bese imboza ikhanda layo iyalihlazisa ikhanda layo kepha leyo ndoda leyo yona ethi meza uNkulunkulu yambule ikhanda layo futhi ingabeki izinwele ezinde leyo ndoda leyo ihlonipha umthetho kaNkulunkulu so owesifazane lowo othi yena meza kuNkulunkulu angambozi ikhanda lakhe bese athi umfundisi wenkohliso phambi kwakho no uma ufake iwigi umbozile ikhanda lakho we understand ukuthi ukukhohlakala lokho ukukhohlakela uyakukhohlisa lo muntu ukuba ukufaka iwigi ukuhlobisa ufaka iwigi ngoba ufuna ukufaka izinwele zokufakelwa ukumboza ikhanda ukuthwatha indwangu noma isidwedwe ufake ekhanda lakho noma isigqoko umboze ikhanda lakho
But uma uzothatha inwele zokufakela uzifake bese uzisontweni uthi umbozile ikhanda lakho unamanga wena uzifakele ukuhlobisa ikhanda lakho ulwa nomyalelo othi masingahlobi ngokungaphandle wena uhlobe ngokungaphandle wasuvika ngokuthi umboze ikhanda lakho noma umboze izinwele zakho uvumela usathana ukukhohlisa imoma imuphi namuphi umprofession noma umthandazi noma umpostoli noma umfundisi okhuluma loyo lothi ungafaka izinwele zokufakela noma uluke ikhanda lakho ngowesifazane uyakukhohlisa. You understand? Lithini iBhayibheli? Kepha inona lo wesifazane osuke ekhuleka noma eprofeta ikhanda lakhe lingakhutshuzelwe uhlazisa ikhanda lakhe. Uma ungowesifazane uza uNkulunkulu ikhanda lakho lingamboziwe uhlazisa ikhanda lakho. Ngokuba lokho kwenzayo kukunye kunokuthi uphucile. Uyefana nomuntu olugundile ikhanda lakhe. Ngokuba uma owesifazane engalimbozile ikhanda lakhe makagunde. Uma kuyihlazo kowesifazane ngakho-ke uma kuyihlazo ukuwesifazane ukuba agunde noma aphuce akagubazele mboza ikhanda lakho mawuza kuNkulunkulu uzokhuleka noma uzoprofeta mawuzihlalela ekhaya ungenzi lutho ungalimbula ikhanda lakho ushawa umoya uligeze uliklame kepha awunakho ukufaka umuthi wokuphema uphema inwele zakho awunakho ukuluka inwele zakho noma ufaka ama-extension noma wenze i-straight back awenzi lutho ekhanda lakho ngokuba lithi iBhayibheli abesifazane mabangahlobi ngaphandle ngokwaluka izinwele wesifazane osindisiweyo akahlobi ngokungaphandle. You understand? Bese iqhubeka ithini? Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda. Indoda ayifanele ukuba imboze ikhanda layo phambi kwaNkulunkulu uma iprofeta noma ikhuleka. Lokhu ingumfanekiso nokuba yona indoda ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Kepha owesifazane uludumo lwendoda. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane. Indoda ayizange ivele kowesifazane ekudalweni komhlaba. Lithi iBhayibheli uAdam wabunjwa kuqala. Wayesebona ukuthi uNkulunkulu akukuhle ukuthi uAdam abe yedwa. Wayesethi-ke ngiza kumakhela umsizi. Wayesefaka ubuthongo obujulile obunzule kuAdam. Wayesevula wakhipha ubambo lakhe wasiyavala. Ngobambo lakhe wayese akha owesifazane beka nalokhulu lapho isithathu. So uma uthi owesifazane akakhiwanga kuqala kuthiwa owesifazane akavelanga uqala kepha owesifazane wavela endodeni. Owesilisa uvela ngowesifazane. Umehluko owesifazane uvela endodeni. You understand? Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane. Indoda ayidalelwanga uma ethi uNkulunkulu ke akukuhle ukuba umuntu abe yedwa. Ngakho-ke ngiza kumakhela umsizi wakhe. Umsizi akusho ngizomakhela isisebenzi sakhe noma isigqila sakhe. Ngiza kumakhela ini? Umsizi wakhe. Uma emakhela umsizi wakhe uNkulunkulu wayesakha uEva wasethiwa ngiza kumakhela umsizi wakhe ke wase amakhela owesifazane wakhelwe owesilisa. You understand? Ukuba indoda ayidalelwanga owesifazane kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Owesifazane wadalelwa ini? Indoda. So akukho ukuthi umuntu wesilisa angaba nabantwana yedwa futhi akukho ukuthi owesifazane angaba nabantwana yedwa. Kepha konke lapha kwincwadi yamaRoma ithi kwabamthandayo uNkulunkulu kusebenzelana kube kuhle ababiziwe ngani ngecebo lakhe. Mase isho njalo ithi kusebenzelana kulabo ababiziwe ngecebo lakhe. Lithi ke okay owesifazane udalelwe indoda. Indoda yona yadalwa yasidalelwa owesifazane
bese kwalokho uNkulunkulu wayesethi indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kubani kumkayo bese ke labo abahlanganiswe uNkulunkulu sebeyinto eyodwa akekho ongabahlukanisa manje ke uma wena uyindoda uzoshiya umuntu wesifazane uhamba uyolala nenye indoda noma ushade nenye indoda wenza lento ekuthiwa isinengiso amanyala phambi kwaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu kubhalwe phansi emthethweni wokuphila kwabantu bonke emhlabeni ukuthi uNkulunkulu wadala indoda kuqala wayesebona ukuthi indoda akukuhle ukuthi ibe yodwa wathi ngizokuyakhela umsizi wayo bese yakhela umsizi wayo uyakhela wesifazane athi beyibona uEva uAdam loyo umuntu wesifazane mase athi lo ungifundele ngifuna ungifundele nje exactly ukuthi uthini uAdam mebona uEva uNkulunkulu semakhela yena kwincwadi yalontuzana Genesis sahluko 2 Incwadi uGenesis isahluko sesibili verse 7 uJehova wambumba umuntu ngomhlabathi. No, ngithi mina ngifuna ukuzwa ukuthi uAdam uthini uma esebona uEva esebekwe phambi kwakhe. Yilokho ngifuna ukubona. Incwadi uGenesis isahluko sesibili verse 23 wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo uthi uAdam ebona uEva lo wesifazane uyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe kuphi endodeni indoda owesifazane indodakazi yezo ngoba khona inkosi bese kuba khona inkosikazi yezo lento le so lento le idaliwe ikabili lemhlabeni khona okuhle nokubi khona inja yesilisa nesifazane yijuba lesilisa lesifazane yiqhuthe lesikhukhukazi yabo yonke into ihamba ngakubili lemhlabeni so wena mawuzovela usuku uhamba uyozixhoma komunye umfana noma kowesifazane ekubeni wazi kahle ukuthi ayikho into engayenza engakhipha omunye umuntu ukuthi wena udelela abantu uNkulunkulu okuyena okudalile ubulawa umoya wenkanuko edukisayo ingakho incwadi yabaRoma sahluko 1 ithi ke uNkulunkulu wabanikela ekungcoleni kwabo base besha inkanuko owesilisa ebheka omunye ngendlela engafanele lowesifazane beshiya imvelo. Do you understand? Bahlazisa imizimba yabo. Baguqule iqiniso likaNkulunkulu basebelenza amanga. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdalo onkunike uverse 25. Yes. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali obongekayo kuze kube phakade. Bangenjani lithi iBhayibheli baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo besebenza njani bakhonza izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali obongekayo okuyena efuna ngabe siyambonga njalo uNkulunkulu osidalile wasibekela impilo wasibekela konke phambi kwethu wathi umuntu makabuse phezulu komhlaba kuze kube phakade akeke kujike uNkulunkulu uyehleze kubekile kwakhe kungajiki thina abantu singajika sikhonza izinto sikhonza nesodwa kepha uNkulunkulu yena uthi akaguquki umile kuze kube phakade amen. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhekeni okuyihlazo. uNkulunkulu ngobubekile umthetho wendalo abantu bafuna ukukhohlakala uNkulunkulu wayesebayeka hayi ukuthi wathi ke hambani lo wabayekela wabanikela ukuthi benze ukungcola kwabo ngokuba uNkulunkulu akaphoqi abantu ukuthi benze intando yakhe kepha uyazi ukuthi izwi lokugcina elakhe umhlaba nezulu kuzakudlula kepha uthi amazwi akhe amile kwaphakade so singakhohlakala lemhlabeni uhulumeni asivune ukuba sikhiphe izisu ukuba sihlele imndeni ukuba ke sibulalane ukuba bayeke benze lokhu uhulumeni athi abafana balala nebodwa nabantu besifazane bagana nebodwa lokho okwabo lemhlabeni
ningakwenza nivunane, kepha umuntu okholwayo kwindalo kaNkulunkulu uyakutshela ukuthi akufanele kube njalo. Uma wena umfana wakho noma indodana yakho izobuya nomunye umfana ekhaya ithi ke umntombi yayo noma ke uzoba umkakhe, wena ukuvuma lokho, wena usizakala ngesenzo esibi, nawe uzoya esihogweni ngokuba ufakaza emangeni. You understand? Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikele kuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane bakhona baguqula ukwenza okwemvelo, bashiya ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Basebeshiya umuntu ebephambene nemvelo. Methi uNkulunkulu uzalana nande usho ukuthi uyazi ukuthi owesilisa nowesifazane mebehlangana kunesimo sokuthi omunye unembewu, omunye unendawo ehlala imbewu bese kuphuma umuntu. So mekuthi wena ugigima uyabo omunye umfana unembewu, kwenzakalani manyela mandawo? Isiningiso sileso. Mekuthi intombazane wena mawuzibuke esibukweni uyabona uphelele ngabo bonke umntombi, lapho uyasukela intombazane kuthi ke uzophuma yini umndeni na? Ngisho ningashada, ngisho uhulumeni nganivuna, kepha ke lokho akuyona indalo, kumsebenzi kaSathane egcwele inkanuko yenkohliso. Ngokunjalo nabesilisa kanjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane, bashiya abantu besifazane. Ingakho izwe libhubha ku-TV iyadlala lento le abafana abazenza amantombazane bethandana bodwa. Niyayibuka abafana beqabulana bodwa, nize niyibuke nangakusasa, niphinde nixoxe ngayo, niphinde nibuke, nize nijwayele. Ngisho ingalo zenu seziphenduka ziba yiyitabane nithi nakubona ku-TV. Yini yonke into enibuka ku-TV nazi ukuthi iyona fanele niyenze. Kanti uSathane uyanilutha, uyanifaka lo moya lo. Nimpahla ezigqoka iy'ngane zenu nizey'thombe zopopayi nezibona ku-TV. I-TV iwumthelela ukuthi umphakathi ubole. Umphakathi ubolile. Ngenxa yokuthi yonke into edlala ku-TV nibona igugu enkulu. Khithi isikhathi le-TV. Ubuka izinto ezingcolisa umphefumulo wakho. Mhlawumbe nengane yakho ubuke imkhuba phambi kwayo i-TV. Uthi vala amehlo ibonile. Ngane zothi bese zizodwa bese zenza lemkhuba ezibona ku-TV. Zikhuluma ngokuphatha ibhamu nokudubulana, zikhuluma ngezinto ezikukhohlakala izingane ezincane efuna ngabe azazilutho zimsulo. Sathane ungcolisa izingane onembeza ngama-TV, nizishiya nama-TV zizodwa iy'ngane zibuka wonke amanyama. Sathane uyiphethe la imizi yabantu. uSathane imishadi yaphela ngenxa yaSathane. Lezi zinto enizibuka ko-TV basha ngokukhanukelana. Gcwele inkanuko lemhlabeni njengamanje. Abesilisa benza okuyichilo. Abesilisa bagcwele ichilo, benza okuyichilo kwabanye abantu besilisa. Bezitholela umvuzo ofanele ukuduka. Behlonyeliswa ngomkomelo wokungafuni ukulalela intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu akabi namuntu ukuthi uyabukisisa. Ulungisa imphefumulo yethu. Kepha thina sibona uNkulunkulu angazi ukuthi uzosilimaza noma uzosihlukumeza. Kepha uzobuyisa isimilo, uzobuyisa ubuntu, uzobuyisa ubuNkulunkulu phakathi kwethu. Uthi umbhalo thina ke singoNkulunkulu. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Thina sibe somfanekiso kaNkulunkulu, futhi singoNkulunkulu abancane abangaphansi kwakhe. Ngoba singumfanekiso wakhe. Ngabe siyaphila yini uNkulunkulu ubuNkulunkulu baloNkulunkulu osidalile na? Umbuzo ilo. Uma kukuthi ke wena wesihlolisisa uyathola ukuthi uyazonda iBhayibheli, uzonda imbhalo ephakathi, awuzondi umhlengi wena, awuzondi inkolo, wena uzonda uNkulunkulu uqobo lwakhe. Awuzondi wena ukuthi hayi mina ngiyamaKristu ngwafunda. Mokuthi wena uzonda abantu wemnenkinga ngoba wena futhi vele uNkulunkulu awumazi wena. Banike lencwadi le. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. uNkulunkulu wayesebanikela baqhubeke babhebhetheke kulokukhohlakala kwabo abantu. Begcwele konke okungalungi. Kugcwele ini ukungalungi. Nokonakala. Nesangabe. Nobubi. Isangabe umoya wokufisa nokuhala. Ukuthi ngifisa sengabe lokho kwami. Ngifisa sengabe lo ufile. Ngifisa sengabe lo ushayiswe imoto. Ngifisa sengabe bangaxabana.
ngifisa sengabe angavela afe lokuyathathwe yimina yini umoya wesangabe wehala ubulawa umoya uhala ungenza noma ngabe yini ukuze wena zonke izinto zize kuwena ubulawa umoya yazi umoya ubulala umuntu ethena ulungile emehlweni akhe kepha ngaphakathi ugcwele ukubola. You understand? Ububi begcwele umhawu nokubulala nokuphikisana ugcwele ukuthanda ukuphikisana akubona ukuthi kugwinyana kanjani ukuphikisana kwenza ukuthi nawe ugcine sewubona ukuthi lento ethi ukungcwele ngathi iyaphela kuwena. Kangakanani uzophikisana nomuntu ongakhona ongazilutho nenkohliso lithi iBhayibheli umoya wenkohliso ogcwele kuthina kubantu njengoba ngithi uSathane usibambe ngomoya wenkohliso sihlezi entendeni yesandla sikaSathane sidansela isiginci sikaSathane. Nobuqili ukuthi nje umuntu enze into mesafuna ukuthi ke isebenzele ngathi izosiza bonke abantu kanti kubheka inzuzo yena yedwa. Ubuqili lokho ukhohlakala. You understand? Nokuhleba umoya wokukhuluma ngabanye abantu kabi kungcono ukukhuluma umuntu umncoma ukhuluma ukhombisa ukumphakamisa ngesenzo sakhe esihle kunokuthi ukhulume kabi ngomunye umuntu lo moya mubi. USathane uyawufaka nomoya kuba yizinhleli njalo mesivula imilomo yethu sivule ngokuthi ke sikhulume ubulala umuntu ngokukhuluma kabi ngaye. Izinyevu nabazonda uNkulunkulu bezonda bani nabazonda uNkulunkulu ngiyacela umuntu ongathi zonke lezi zinto lezi abazonda umhlenge mengikhuluma ngale zinto ezikeBhayibhelini ngicathi ugolozela mina awugolozeli mina wena ugolozela iBhayibheli uzonda bani uNkulunkulu uyinyevu nje hamba inyevuzi ikhuluma into engazazi ngokuzonda uNkulunkulu. Nezindlova abantu abayizidlova abagcwele udlame nje too much bazi ukuthi inkinga zidazululwa ngezibhamu nangemkhonto nangamawisa nangenqindi. Akuyona yonke into edinga ukuthi ufinqe amanqindi noma uphathe umbese noma uphathe umkhonto ukuze ilunge inkinga. Once waqala wena waplana ukuyobulala umuntu wena sowumbulala ungakobulali bulele wena ngoba vele usuyogcwalisa inkanuko kwakho uSathane. Lithi iBhayibheli ningabaka yihlo uSathane nezinkanuko zakhe niyakuzeza ukuba kwaseqaleni ungumbulali. Uma ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe akasoze ahlala eqinisweni uSathane ukuba unguyise wamanga. Nabazidlayo abantu abaziphakamisayo nabazigabisayo abantu abazikhukhumezayo nabaqambi bokubi abantu abenza izinto ezimbi kwakha izibhamu lokhu kwakha izibuko nokuthi wenza amaruji wenza izinto ezokufakelwa ukwenza izipho ufaka amacici ukwenza izinto lezo ezokukhukhumeza inyama yakho uhlobo ube muhle ngaphandle kepha ngaphakathi uyisiphoki mathambo. Yebo uyaswenka ugqoka izimpahla ezibizayo uhlala emzini obizayo kepha wena uyisiphoki mathambo ngaphakathi ngokuba ubolile ngemicabango yakho ungenza noma ngabe yini ukuze ugcine lobuhle bakho bangaphandle. Abanye bahamba bayokwenza ama-surgery bafuna ukuzishintsha bazenza izinto abangezona. Bethi umuntu uqamba into embi uyakunderstand ukusuka kwami kungumfana ngihambe ngedokotela ngiyothi akasusa ubulili baba ngenze ngibe yinto engazalwanga ngiyona. Ukuthi kuyakhombisa ukuthi abantu njalo baqamba izinto ezimbi. Yizona uyacabanga nje umuntu wakho ugologo le wakho khona wakhela ukuthi abantu ufuna bajabule meveza ku TV abantu bayajabula bayadansa kepha imndeni iyaphela ngenxa yophuza udakayo emgaqweni uqhuzu lophahla izimoto. Abantu bayagwazana emathaveni bento bebengeke baze bayenze bephila. Abantu bayafeba bayaphinga after sebephuza utshwala benza izinqumo. Umuntu wesilisa vele ame phambi kwabantu besifazana vele achame noma kanjani. Omunye uyazikhamela, omunye uyazitoiletela yini sekuphele isimilo ngenxa yotshwala. Amantombazana amanqunu abanye bazikhamela emathaveni. Ngenxa yani yena izinto eziqenjwayo ezibukeka zizinhle. Yabona utshwala bebeveza ku TV ku-advertiser, baka-advertiser kuyinto e-right. Uyayifisa bonke abantu ngalesikhathi bathi baqeda ukoma babhonasile bathenga utshwala yona into ehamba phambili yona bhizinisi enemali emhlabeni noma ngabe ubani onothi ayisutshwala onetaveni onespoti wena usebenzela uSathane ngokuba imndeni ifile ngenxa yale bhizinisi lakho. You understand? Hallelujah. Bhizinisi likatshwala liyasirogweni glory to God liyaphakathi akujuki futhi ibhizinisi likagwayi udayisa isinefu udayisa ugwayi
ubaholela abantu esifogweni wena ululela isandla sakho kwisenzo esibi uyafakaza ekutheni lokho abantu abakwenzayo na ufuna bakwenzisise. You understand? Angikwazi noma kuthiwa sengilambe kanjani angikwazi ukuthi ngithathe imali yami ngithi ke nginikela kumuntu obhema ugwaye ethi hamba uthenga ugwaye soze ukuba lo muntu lawo ngithi ke akaqhubeke azibulale. Lo mzimba lo yithempeli likaNkulunkulu ophilayo. So uNkulunkulu akahlala endlini njengoba sihlangene kanje endlini. Uhlala enhliziyweni yomuntu. uNkulunkulu ufuna inhliziyo ethobela izwi lakhe ilele. So mina inhliziyo kaNkulunkulu ufuna ngabe ngiyayifitha ngezi kunaloko nginika imali yokuthi othenga ubhiya. Mina ngithi inhliziyo kaNkulunkulu ayihlale ini ubhiya idaka ubhiya. Bese abantu bangene kuhekeni. Baningi nabangalaleli abazali. Abantu abangafuni ukuzwa abazali. Hlonipha isekho kuthina genge enke. Sizibona ukuthi sihlakaniphile ngenxa yama cellphone, ngenxa ye TV, ngenxa ukuthi ama computer, ngenxa ukuthi wena ukwagibela ibhanoyi. So sibona ukuthi umzali wakhe akazi lutho. So awusamlalela umzali nasolalela abangani bakho. Ngisho sebekufa okunikela incwadi yabantu yamahubo sahluko 1 verse 1 ethini siphinde futhi ukuba abantu bayeka ukulalela abazali nelizwi likaNkulunkulu bagijimela ukulalela abantu abangenakho ukuqonda abantu ababafica endleleni. Ungazolalela umuntu ona32 years kunomuntu ona 45 60 years ukukhulisile awusamlalela sozolalela abantu wena abafica endleleni bephila abangakwazi usemncane. Ithini incwadi? Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ongemi endleleni yezono. Futhi ongemi endleleni yabantu abangakholwayo nabantu abagcwele ukonakala. Ongahlali enkundleni yabakolodayo. Ongahlali enkundleni yabantu abadelelayo. Kepha ukuthokoza kwakhe. Kepha ukujabula kwakhe usemthethweni kaJehova. Uma wazi umthetho kaJehova uyohleza ubona ukubambile ezintweni zonke abantu bebaningi bekhuluma bephambana nento elungile wena uhlale kuphi emthethweni kaJehova ngokuba ke uNkulunkulu ufuna abantu abathembele kuyena. Wena osaba ulahlekelwa abangani nabafweni nodadewenu ngenxa yeqiniso wena uyakungena lapha esihogweni. Uyofika usho lapho ukuthi kwenziwa yini ukuthi ukhethe ukukhohlakala kukhona ukulunga ukwazi ukulunga wakuyeka ukulunga wakhethe ukukhohlakala. Kwenziwa yini? Ngoba uziphendulele. Yebo okuthokoza kwakhe usemthethweni kaJehova ozindla ngomthetho wakhe. Imini nobusuku Umthetho kaJehova njalo. Unjengomuthi otshalwe ngasemfuleni yamanzi. Isihlahla esitshalwe ngasemanzini. Impande zakhona ezinabela kuphi emfuleni. Leso sihlahla hlezi siphuza amanzi asisoze sabuna noma kuthiwa liyaphuma ilanga liyaqhakaza naso sizoqhakaza ngokuba yini siyaphuza emanzini. Lokho ophuza izwi likaNkulunkulu njalo kuthi kufika abantu bezoqamba amanga befuna fakazi athi cha ngokuba yini uyakhazimula yini ukhazimuliswa uNkulunkulu. Kufika izikhathi ezinzima zokuhlupheka bese lithi iBhayibheli babusisiwe labo ke abathanda uNkulunkulu ababiziwe ngecebo lakhe bayakudlula ezimweni ezinzima kepha baphume becobezela njengegolide lihlolo emlilweni. You understand? Buyela ngale kwincwadi yamaRoma sahluko 11 sahluko 11 verse 28 and 29. Ngokwevangeli bayizitha ngenxa yenu. Uthe ubani sahluko 8 nginike wona. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 28. Siyazi ukuthi ngoba mthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Bonke abantu abathanda uNkulunkulu ba-understand ukuthi izinto ezibehlelayo lezi zinto ezenzakalayo zikhazimulisa amandla kaNkulunkulu ukuthi ezimweni zonke masingasuki kuphi uNkulunkulu. Kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ukuba icebo likaNkulunkulu alifane lakho wena ungaba namacebo akho kepha angaphumeleli ngenxa yecebo likaNkulunkulu elibekiwe ngempilo yakho. Uma uqhubeka ufuna ukufeza icebo lakho bese livala icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Uzithole wena empilweni yakho sekwenzeka izinto ezokwenza ukuthi ubuze uNkulunkulu ukuthi ukuphume kunje. Kanti uNkulunkulu ufeza icebo lakhe wena ufuna ukuliphazamisa. Kunezimo ezingafuni ukuthi thina sizilwele kepha sithi uma uNkulunkulu evumile intando yakhe mayenzeke.
ukuba khona izinto esingakwazi ukuzivimba ukuthi zenzeke ngoba sinawo amandla okucontrol. uNkulunkulu kuphela okwazi ukuguqula izimo, okwazi ukukunika ukuphila uphinda kuthatha ukuphila, okwazi ukuthi avumele ukuthi wena ulingwe futhi uphinde usindiswe. Akukho emandleni kaMhlengi. uMhlengi uyinceku nje esuke ishumayela ivangeli. Uma uzothatha ithemba lakho ulibeke kumuntu, wena ufana nesihlahla esikendaweni engenawo amanzi lapho khona sizosha khona. Ngoba mina ngizofa, uma ngifa ithemba lakho likumina, wena ithemba lakho lifile. Banike. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe. Wabamisa ngaphambili bafane nani? Nesimo sendodana yakhe. Isimo sendodana yakhe kusho ukuthi labo abantu abathandile abenza intando yakhe, lowo umnini mandla onke. Banesimo sika Jesu abayena uJesu, kepha banalento uJesu anayo yokuthi ukwenza intando kaBaba, bahamba ngezwi likaBaba. Yayizwa lonto leyo. Yes. Ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. So bona babengafani noJesu, kepha izenzo zabo zafaniswa noJesu. Kepha uJesu yena ngokuba uyindodana, yena ke usibizelwe kuye ngokuba uNkulunkulu kuyena wanqoba ukufa. Sifanele ukunqoba ukufa. Kepha ngeke sizinqobele ukufa thina ngokwethu nangamandla ethu. Sinqoba ukufa ngomusa kaNkulunkulu okuJesu Kristu. You understand? Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Labo ababizile abalungisisile futhi. Labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Yes. So uma sibizwa ngomusa kaNkulunkulu. Sikuqedile nomusa uyavuma nje. Verse chapter 8 lo. Yes, chapter 8 verse 8. Igcina verse 8. Igcina 39. Ngoba manje wathi uqedile. Wathi uqedile ngoba ngiyazi usuqedile mina. Futhi awunike uloluzana verse 11. Verse 11. Uma ke umoya walowo verse 11. I mean chapter chapter 11. Chapter 11 ngifuna from verse 32. Ngokuba uNkulunkulu ubavalele bonke ekungalalelini ukuze abahawukele bonke. So uNkulunkulu wanikela amaJuda ukuthi aqhubeke nokungezwa kwabo ukuze thina abantu ade singamazi uNkulunkulu ngaphambilini njengamaJuda abayiyeke uthi uNkulunkulu ubavalele ukuthi ukuze abahawukele bonke. So thina sithola umusa ngenxa ulaba ade benikwe izwi bangakholwa kwase kuthiwa hambani onika nabanye abangakulitholi izwi. Yayizwe lonto leyo. So ungakholwa kwabo kwenza ukuthi thina sithole umusa uNkulunkulu ngenxa ungakholwa kwabo. Yayizwe lonto ngisho kwasekwenzakalani? Yeka ukujula kwengcebo nokuhlakanipha. So ukujula nengcebo kokuhlakanipha nokwazi uNkulunkulu. Yeka izahlulelo. Yeka indlela uNkulunkulu ahlulela ngayo thina abantu ezingaphenyekile. Angeke sikwazi ukuziqonda ngokwethu. Nezindlela zakhe ezingaqondakaliyo. Nendlela yakhe futhi letha sihambe injani? Ezingaqondakaliyo. Thina uNkulunkulu mesibizela endleleni sibuza imibuzo eminingi. Siloke uNkulunkulu uzomnika umsebenzi. uNkulunkulu uzomnika umfazi. uNkulunkulu uzobakhela umuzi. uNkulunkulu uzomnika imali. Understand? Ukuba akasibizelanga lezo zinto, kepha besiza kuyena indlela zakhe siyaziquestion, siyazibuza. You understand? Amen. Kepha bekhamba umuntu ahamba ngemoto la ezokutshela ukuthi inyanga imtshele ukuthi akahamba ayofaka imali emanzini noma imbuzi emanzini. Na uzofuna ukuyenza lonto ngoba yini? Ufuna lonke ephathekayo. Thina abantu sithanda izinto ezojabulisa inyama nesizibonayo. Kepha lithi iBhayibheli ababuzi. Yeka ukujula kwengcebo nokuhlakanipha nokwazi kukaNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu ngeke uziqonde ngokwenyama ngokuba inyama izikhanukela izinto zenyama, ifuna izinto ezijabulisa inyama. Kepha indlela kaNkulunkulu ifuna ke umphefumulo ophefumulele kuwena. Lo mphefumulo ophefumulele kuwena uNkulunkulu ke unike imfundiso. Angeke uzuhambe ngokubona, kepha uhamba ngokukholwa. Ukuthi egcineni njengoba uNkulunkulu wathumela indodana yakhe yona iyodwa ukuba izofela thina abantu, yafika yenza intando kaNkulunkulu emhlabeni. Abantu bayinqaba baze bayithatha bayilengisa emthini, kepha wayenqoba into abantu abezitshela ukuthi beyilengisa emthini sebeqedile bayifaka ethuneni. Ngosuku lesithathu yakhazimula.
yavuka ngamandla ukukhombisa ukuthi ke uma uphila intando kaNkulunkulu khona ithemba. Leli themba wayengabonakala uNkulunkulu ngenyama. Kepha ke uthi uJesu obone mina ubona ubaba ngokuba ubaba ukimi. Ngenza njalo ukujabulisa ubaba. So thina sifanele ukwenza izwi njengoJesu wenza izwi likaMoya. Akenzanga izwi lakhe. Uma besenza izwi lethu ngabe sonke sizwane emhlabeni. Ngabe ingxabano isaqhubeka ukuba uJesu akafika. Kepha ngenxa kaJesu leli ivangeli lokuthula lisashunyayelwa ukuba masiphilisane ngokuthula, ube nozwelo, uthethelele, ube nothando, ujabule enkosini, ujabule ukhuluma iqiniso nomakhelwane wakho njalo. Amen. Yeka izahlulelo zakhe ezingaphenyekiyo nesindlela zakhe ezingaqondakaliyo. Izindlela zikaNkulunkulu ngeke siziqonde ngokwethu. Zifuna futhi wena usuke kubafowenu ngokwesivumelwano, usuke kuma wakho ngokwesivumelwano, usuke kumkhwenyana wakho ngokwesivumelwano sasenyameni. Sozofuna uNkulunkulu wena qobo lwakho, awuphikisani umkhwenyana wakho, ufuna uNkulunkulu ukuba ngokukaNkulunkulu kungenzeka ngithi mina ke right asabusophuza bese kufika uNkulunkulu wena uzothi cha. Ngoba wena sekufike uNkulunkulu kwena usethi ke ungasabukhinda ugwayi. Ngeke mina ngithi kunika ugwayi bese ngithi awukahle bright awushaye noma uwani bese ukushaya. Ngenxa yokuthi sekufike uNkulunkulu kuwena. uNkulunkulu uzohlukanisa ngoba thina siyadudana ngokubi. So uzothatha bakhe ababizile ngecebo lakhe ukuthi bazokwenza intando yokulunga nokuthobeka nokuphila impilo elungile phambi kukaNkulunkulu. Ubani owawazi umqondo wenkosi na? Ubani owawazi noma ongawazi umqondo kaNkulunkulu? Nokuba ngubani owaba ngumaluleki wayo na? Ubani futhi ongahamba phambi kaNkulunkulu athi uNkulunkulu namhlanje awulenze lingabaleli limix lithi noma ilanga lihlehle uNkulunkulu. Namhlanje uNkulunkulu awenza ukuthi lo mfulo oshone ezantsi ushone phezulu. Hayi uNkulunkulu angithandi mina makunje ngifuna libe ngale ndlela. Akekho. Hayi mina uNkulunkulu ngicela ungishintshe ngasaba mnyama ngifuna ukuba mhlophe. Akekho. uNkulunkulu udalile konke ngamandla akhe. Akekho umuntu ongama phambi kaNkulunkulu aphikisane mesambonisa athi uNkulunkulu ngicela wenze ngale ndlela efunwa yimi. uNkulunkulu uthi ke intando yakhe mayenzeke kuphi? Ngokuba useqedile ke ufuna abantu kuphela abazokwenza lokho ukuthokozisa yena kuphela. Yena ngifuna ukujabulisa abafundisi, nifuna ukujabulisa abangani benu, nifuna ukujabulisa abantu besifazane nibathengela ama high heels bahlezi bizayo nibathengele izinto egcineni awukwazi ukuya kubo uyomlobola bese nithi hayi abafazane njena ayizifebe no nangapha hayi njena amadoda nje izinja no isimilo. Uma singekho isimilo ungalaleli abazali uzohamba ubiza abafana ngezinja. Uma ungalaleli abazali ungazange ukhulise futhi ubaba uzekele iqiniso uzohamba ubiza abafana ngezifebe ngokuba yini wena awufundisekile. Noma usuganile futhi ngeke ukwazi ukuthi wena uhlalisane nabantu basemzini, ngeke futhi ukwazi ukuhlalisana nonkosikazi wakho ngokuba uhlezi ubona ubaba wakhe eshaya uma wakho nawe uma wakhe akakufundisanga. So manje sekuzoba ingxube evana ngento ongayazi ngenxa yokuthi ukulunga akukho. Ngithi mina ke ungabe khona kweJesu emindenini kuwenza ukuthi abantu babe nokuxabana nenzondo ongayazi. Ukuba uJesu uzosifundisa indlela yokuthula. Yazi uJesu uthi uma ke unakho ukukuningi hambe wabela abampofu. Kepha lowo nako okuningi menakho okuningi uyabhodla bese athi akanako. Ngenxa yomona usathana ufakile. Athi moniwe mase angafuni ukuthethelela athi ngeke ungibone ngisho ethuneni lakho. Ngeke ungibone ngisho ngizokubheka esibhedlela. Ungezi noma kuthiwa ngiyagula luzo uhlobo lento ukuthela usathana litshala enhlizweni yakho ukuthi wena inhliziyo yakho ithwane ububi. Kubuhlungu ukuthi ukuthela. Lithi iBhayibheli umuntu ukuthele mangashoni ilanga inhliziyo yakhe isahlezi intuthelweni. Mokuthi uke umuntu ofuna ukuthethelela noNkulunkulu iziphambeko zakho nawe uthethelela labo abakonayo. Ukuze nawe ukulunga lokho okufuna kuNkulunkulu nawe ukwazi ukwehlisela kwabanye abantu. Umusa uNkulunkulu ofunayo ukuthi siphile ngomusa. Yabona mzukwane safinyelela lesigaba sokuqonda intando kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna siphile ngokuzwana. Uyoyeka ukuhamba ngokobuso.
hayi phela ibhoza yami le funeke ngikhukhubale mengibona yena mengibona umuntu omungathi udelekile wena ufunani manje lana hamba ohlala nabantu abafana nawe uyedelela uzibona ungcono ezolonto leyo uNkulunkulu ufuna uthande nomuntu odelelekile umhawule umbambe umhage ngokuba yini umuntu wakhe lo wena ubuka ngenyama wena hayi mina ngikhuluma nabantu abakhuluma imali mina ngikhuluma noSikhotheni uyaziphakamisa uthi uNkulunkulu bonke abantu abazigijimisa abasise sicongweni baza kuwa uzobawisa bese kuthi bonke laba abazehlisayo uyena ozobaphakamisa so awukulwele ukuzehlisa umuntu uyeke ukulwela impakamo yakhipha abantu uSathane ezulwini lithi iBhayibheli akatholelwanga indawo emva kwalokho akana ndawo uSathane ezulwini so mawuphethe impakamo uphethe umoya kaSathane uphethe ukuhleba uphethe umoya kaSathane uphethe ukufeba uphethe umoya kaSathane uphethe ukuphinga uphethe umoya kaSathane uphethe umntshontsho uphethe umoya kaSathane amanga nenkohliso umoya kaSathane you understand inzondo ungathuma ukuthethelela umoya kaSathane you understand uNkulunkulu ufuna silunge le inhliziyweni yabona lento le azoyibulala lento le kwele kushisa ayi uvume mina ucela umfana omncane wena umfana utshela ukuthini wena wazi wena uthanda izolo lokho ukuhlakanipha kaNkulunkulu kudala nempunga lo oqhosha ngayo akusigona impunga ekwenza ube mdala but ukuhlakanipha kukaNkulunkulu you understand ni noma ngubani owaqala ukuyipha ukuba ngubuyiselwe kuye na ubani onganika uNkulunkulu ukuze kubuyiselwe phela kena ukuze anikwe ukuthi ke impela yona wena uNkulunkulu ukhakanipha hayi ufanele lokho akekho ngokuba bonke kuvela kuye ngokuba uNkulunkulu asidalileyo bonke kuvela kuyena ukhona ngaye bonke kukhona ngaye kuya kuye bonke kuphinda kuye makube kuye inkazimulo so masinike uNkulunkulu inkazimulo kuze kube phakade masinike uNkulunkulu udumo kuze kube phakade amen thini incwadi ezenzo 2:38 so udumo olukaNkulunkulu noma kuthiwa abathandazela baphile noma kuthiwa shumayela abaphenduke kepha baphendukela uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ulethe ukuthula noma ngabe kuthiwa wenza ini okuhle udumo olukaNkulunkulu asiyeke ufuna ukuthatha udumo lukaNkulunkulu silenzo lwethu asiyeke ukuvula amabandla siwavulela udumo lwethu udumo lukaNkulunkulu mina nje angilutho nguludayo kusasa ngizofa uNkulunkulu angavusa omunye ozokwenza umsebenzi lengwenzayo kangcono uma mina ngingafuna ukuthembeka eqinisweni uJesu Kristu uyinkosi uthi ke umpostoli sebekuzwe kahle bahlabe kwezinhliziyweni bese babuza ukuthi madoda abazalwane siyakwenza njani na bese athi pendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe yiloyo naloyo bese bhaphathiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono khona liyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuba lesithembiso ngeseno nesabantwana bethu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo uma ufuna ukuzisindisa imininingwane lesishiyile ngesikhathi iqala intshumayelo uyakuyisebenzisa phone number noma email address noma le oyibona ku screen njengamanje inamba noma email address uyakusithinta kuyo ukuze uNkulunkulu enze indlela sifinyelele kuwe ngamandla kaNkulunkulu nangesikhathi asibekileyo ukuba wena ukwazi ukungena emanzini ubhaphatiswe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwembhalo siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona siyacela uNkulunkulu aqhubeke asiqine size siphinde sibonane ngomgqibelo ntambama ngamandla kaNkulunkulu ngiyacela usiba lomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla siyabonga moyingcwele siyabonga baba wethu sezulwini malingcweliswe igama lakho siyacela uNkulunkulu namandla ngokuba wena wedwa Nkosi uJesu isibane sizile ezweni siyacela Nkosi ukhanyise imidlinzo yethu nezinhliziyo zethu ngezwi lakho elinamandla eliphilileyo Nkosi eliyisibani siyabonga moyingcwele ukuba wena wedwa uyisibani esizile ezweni ukuba sikwamukele Nkosi uJesu ukhanyise udalule yonke imisebenzi yenyama engcolileyo nemisebenzi yesitha uSathane ewulukhula ezimpilweni zethu siyavuma Nkosi umhlabathi wethu kuba umhlabathi ovundileyo izwi lakho libe imbewu eyiyona ethela izithelo zokulunga thatha udumo nenkazimulo baba wethu sezulwini egameni lakhe elihle Nkosi uJesu manje naphakade amen